Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Umkhanya Kude TV. Bafowethu, inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu. Umhlelo omcimbi ikhuphukane zakho ke lapha nawe ingane zakwethu okungelo V. Usekhipheke lapha na istatement lapha na isichazayo ukuthi isizathu esidala ukuthi angaqashi abaculi abaningi yini indaba ke lapha nawe ingane zakwethu. Ubale izindleko eziningi engakhosta imali engango 2.5 million ke lapha nawe ingane zakwethu. Lapha ubale isiteji, isound, ama-light, i-venue, i-security, i-deco, ama-toilet, ama-license ahlukene amaningi ke lapha nawe ingane zakwethu, nama-ambulance ke lapha nawe ingane zakwethu. Lokhu kuza kamuva ke lapha. Khumbula ukuthi uMroza ke lapha nawe ingane zakwethu kuye wakhala ke lapha ey'nkundleni zokuxhumana, ekhala ngokungahlonipheki ke kwakhe lapha nawe ingane zakwethu, angaqasheki emicimbini emikhulu njengomuntu onomlando ke lapha nawe ingane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuza uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Sikhona nesidingo sokuthuka abahleli bemicimbi noma ke bebasongeleke emaceleni ukuthi baqashe abaculi ngengane njengoba abaculi bebaningi kangaka wengane zakwethu. Ake sidibane nabana kwi-comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, ucinezela subscribe, ucinezela nebell ukuze uzothola ama-notification njalo uma siposta ivideo entsha si-channel. Siyabonga. Asengihile kabuhlungu, bengithoya ngikubona